Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu wokhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Baba mkhosi lapha phambi kwakho sizuze indlala singaboni. Siyona nsuku zonke. Sicela usigeze insipho yakho engcwele sezulwini. Usithethelele yonke amacala esinawo. Senze sifanele ukubizwa abantwana bakho. Ezisifundisa ukukholwa. Sitshengise ney'ndlela othanda sihambe ngazo. Siphe namandla okubhekana nayo yonke inhlobo yemadimoni. Sehlisele iy'busiso siphe ney'nhlanhla. Sandisele imihla yokuphila phansi komthunzi welanga. Siqedele ubuphofu emzini yethu. Senze singadingi singesweli. Bese wenza izwe siphila kulona libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Amen. Ethabatha umhlaba nezulu yamfumbatha angamkhulu abafana beluseni baphezulu edumele iphansi le ladlala amathiyekeni noma phepha lelizwe senaphephukanazana uphoseka amawane silibele ngabalipena belibuka ivenge bengaliboni bese ithe idombolo isichitho sebali ukufana umhambi kayizweli inkemane uchiliza ngenkosi yasemadungeni zibula ngomkhozi fika ilakanyana iqhamuka ngesikhala saselinda tonga kahlela umshengele ochiliza umphaka sewugoqelwe ubungamncedi wethu nganje uqhakanjiswe ubani kodlunkulu emlindweni mlando ogagana ukuziphinda obengasekhabase ngokhahlela umanyandeni kaliphuthi intaba zasendulini zezali inotikele la ngelibalela la ngolumasikode obambelele ngomphongolo wesivumelwane nyanga ephume phandle momncango bakanongoba amagxuma abeyibambela benjengenconco umuntu ngohlehla inyawo vena ingadlela amagwala amaphephethe qogqela isandla sompheki ezweni elibi sona gcwala uNkulunkulu ndleni ushisela abasifuba kasihlali nebhidi ngathi sinesilungulela uyabuthi achitha njengolwandle oflathela umlindweni edondoloza ngentonga enzima eyawubeka impatho ngabhekisizwe xakulwa amanzi eqa inkosi yawampungose cothoza abaningi hawe emgidweni awakhosazana Waphenduka najikujela isibusiso mkhawu wentaba yachaza liliselisana amagquma namathafa enkomo zona unoqabana kahle libheke enhlangakazi unoyalela inyathi ngenyawo abanye bekhomba ngemini ikhabadaka lawo uma ekisa uhlubulindela ube sebuhleni wawumisa embeka wakantombi zombondo zogqiba amasondo ushushana sadlule ethuthane lingasahambi chitheka injobo uma khuzwa khuzwa bamkhuzele ngcwele abangemuva abaphambili bayithanda imoso beguqela Impika kuhamba bayikho indawo dijele kusokhabuzela efanisa yehluka kubantu. Yawukazi yathela iyalinganisa uhambe umoya fuze fuze yabombela. Mkhwebula mnqamu ngaseKenani ezoguba ngomuso. Unothena akabona ngehlambe homisa unogida mufa didela amadunu kwifudumeza inkundla. Usukuma nakhombuza amajezi ixhobo. Umudlwe ikakokwana veke idedelana umudlwe imudlwe inkadema. Usatholene nawo uhlanya. Unogazela uyagugisa njengamaye. Ukugugisa intaba umhlangano engasithatha sophephela izalukazi. Sinakaza mkhuba benegombo othengweni uzimele encama ngesihadolo seqiniso empundu ephundu labantu bamkhahla usenza ngomusa abacabanga ngejixana umkhuzo wamamandla ngokushalaza bengensizwa iqinele kwethibe emlanjeni umuvele esihlungu bawugqibela iyatinyela ngaphansi kwentaba uliphisela udosi ngonqunguqa iceli yasenzela nokonsa bemlandula bethunya sinentaba ingane negundane izobe Engakovu umkathi kuqaphela ngokuyiqala inhlangakazi iguqela emadleko enyukeni liye wazi ukuthi lo uncambe uyavinjelwa inkinga leyibuke yayibona inkinga ibona ngebakhungethe udumo olubatsha sengamkhondo olubheke uthuthukeni usobahle seyinhliziyweni zamabandla asegoli umkhwezi uhlala emgibeni njengamacansi ube semgibeni ethuthukweni wasemgibeni elinda nto Wasemgibele eGibisile. Wasemgibele ekhaya lethu. Wasemgibele ekwandini. Wasemgibele abantu abasimnandi. Wasemgibele ebuhleni bamaNazaretha. Ulinde wakithi mina wasemangweni silinda myalezo uzowena abefundisi. Bathe bebuya bafunguza umoya makasidika dika mlenze wenkunzi. Uyadliwa uyadlula umntanhliziyo ubidwa omaziphe omangobe basegebisila obela amayekethisa uxhagisa amagxela abamadodeni duzethu ningqunjuqu zihlala zezwela kosidla ndoda abalokothi besempotshe senkosi nawe zindelo ngemalinga uthule nje uzwile ungetshe mgcogcoma mhlambozi baya baya usuka kanjani esandleni sonyazi bahlabana ngakozimbili. Ngiyesaba inkosi. Ukhwela udilike njengembewu emqathini, ushabone amandla nasemaphepheni, amakhosi abefuka ngawodwana enjengenhla inqotshwe impiko, mphunga imaku zimhoha zinjengezinqe embabaleni. Udwendwe lwesekene ngezibunu laze lathenene ehluthu njengojeka amanzi. Kwesekene ukhozi labasethembe ezinhle, kwesekene ukhozi lohlaleleni, kwesekene ukhozi labasephakameni, kwesekene ukhozi labaseginyezini. Intaba emeyodwa, intaba ihlangana phezulu, ihlangana phansi, ihlangane phezulu. Igugu likaKaizer Kganyago ongampompanga kwekabhoqo ifunde umzala kwezephephandaba. Thabe khona secende ishunqa njengeziyesabatha bathunywe zincintisana nobani ngobukhosi umhamba wodwa ongajubane edubelene nawo kwa mhlophe nenkunzi yomhlakaza mcolo wezibusiso nkosibheli nkosi yagcotshwa ngowasezulwini unoqhutshwa zinkantolo afekele iyathe noqimba yahlatshwa ingqindo nogobela kuyena ubunga nje kuthathwa zimpukane yanuka yini sinda betshathe eshikilisa umhleli shangase lona semphwendwandwa besolezwe bathathelele njengelula sikidu yesindi sabe kamnandi nofeshe kafane nancombo umdingadi walo baba njengesibaha umhabulu uyahisha unjengentwaqwatha inkonzo emhlanda mkhulu inohlonze ngiyangithi ebuhleni ithi yangobhata umuntu efunela ngamacebo thengisa ngamaphephandaba qabeshana ubisi kwezakashembe yehlisa bethi godlile nhlanzi kaphefumulo bamusa umoya ongendawo siyashisa isemaphepheni isemsakazweni wabingelela ngembango sengathi ungasembangweni obingelela ngamacala sengathi ungasemaceleni wathoshwa thakazela ngenhlamba ngena senhlambeni obingelela ngezamcolo ngena semvuleni obingelela ngebusiso njengomzwabo besibusisweni usemkhosi usemkhosi.